Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele bonke abazalwane, abefundisi, abapostoli, abaprofethi, u-Fivefold Ministry yonke ngiyabingelela. Ngibingelela u-Apostle B2 Visionary. Siyambonga uNkulunkulu ngaye ukuthi ngaso sonke isikhathi asihlelele imisebenzi emihle kangaka. Ngibingelela abantu bonke besifazane abakhona kwinyanga yethu yabantu besifazane. Ngiyabingelela kakhulu, ngiyathoba kini bantu besifazane. Ngiyawahlonipha amandla uNkulunkulu akawabeke kunina njengomuntu wesifazane. Kunamandla avalelwe kumuntu wesifazane. Ngiyathoba kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Mina nguSibonga Selwane bazalwane lonibingelela kulesi sikhathi samanje. Ngiqhamuka kwiKhora FM. Ngisebenzela khona kwiKhora FM and ngokunjalo futhi ngumfundi as umuntu wesifazane. I'm also a student bazalwane. Kuthiwa-ke angikhulume ngomuntu wesifazane esemsebenzini, umuntu wesifazane okholwayo in a workplace. Ezinye zezinto bekuthiwa-ke angikhulume ngazo. Ezinye zezinto-ke esingakhuluma ngazo nje as umuntu wesifazane osendaweni yokusebenza, kubalulekile-ke ukuthi ungamfihli uJesu, ungamfihli uKristu omkhonzayo endaweni yokusebenza. I-industry engikuyona i-entertainment industry, okusho ukuthi njengoba kwi-entertainment industry ngihlangana nohlobo oluningi labantu, ngihlangana ngazana nohlobo oluningi labantu, abantu abaphila impilo ehlukile, impilo engingasho ukuthi enye yayo engenabo ubuKristu. But ukuba seduze kwalabo bantu, it must not change, akumele kushintshe mina ukuthi kahle kahle ngumuntu wesifazane okholwayo, kahle kahle ngumntwana kaNkulunkulu. Noma ngisebenzisana nabantu abanjalo bazalwane, it is very important ukuthi as umuntu wesifazane, ezinye zezinto engiye ngazenza, ngacela uNkulunkulu ukuthi angisize kuzona, it's very important to respect bazalwane, ukuhlonipha nje as umuntu wesifazane endaweni yokusebenza. Kubalulekile ukuhlonipha nje everyone, whether ukwi-position enkulu ngokwekusebenza or ukwi-position ephansi, it's very important ukuthi uhloniphe. Ayikho into eyingozi njengomuntu wesifazane ongathola ukuthi mhlawumbe u-right empilweni noma uyakholwa kodwa akakwazi ukuhlonipha. Kuyingozi futhi ukuba umuntu ohlonipha ngoba wazi ukuthi hhayi, lo muntu une-title ethile empilweni. But as umuntu wesifazane endaweni yokusebenza, it's very important to respect. Ezinye zezinto engiye ngayifundisa zona, to respect even ngisho ngibona ukuthi no, awukholwa, mina ngiyakholwa, but ezinye zezinto that I have applied, I have done, ukuthi ngihloniphe. It's very important ukuthi uhloniphe ne-character yakho as umuntu wesifazane endaweni yokusebenza. It's very important. Uma waziwa ukuthi uyakholwa, akungakushintshi ngoba kwi-entertainment industry sekumele kube ney'gaba ey'thile lapho kutholakala ngathi wena usakholwa, uzama ukufitha. No, even if noma ngabe kuthiwa ku-radio wenza luphi uhlobo lohlelo noma whatever, as umuntu wesifazane ufakwa kunoma yiphi into ukuthi uyenze as part of umsebenzi wakho, you must not lose lento ukuthi uyakholwa as much as you are doing that thing. But noma ngabe kuthiwa ngeke wakhuluma ngeBhayibheli, but you must also speak something. Kumele ukhulume into ezoba ne-impact kumuntu osuke u-around yena, osuke ukhuluma la. Kumele ukhulume into nje ezoba nokuphila. And-ke as umuntu wesifazane endaweni yokusebenza, especially as umuntu okholwayo, kubalulekile bazalwane to work hard. Whenever you are giving a task, it's very important to go an extra mile. Ezinye zezinto ezizangisebenzela ukuthi kwesinye isikhathi kuyafika ekuthenini ukuthi unikezwe something to do as umuntu wesifazane, njengoba uyathenjwa ukuthi okay, yenza lokho. As umuntu wesifazane-ke, abantu besifazane kunalento le ngathi thina bandlu yokukholwa ukuthi we do not want to work hard. Singabantu abathi hayi, sizoshaya irikhabashanda, sizothandaza. Sathini ukuze izinto zenzakale. But it is very important as a woman of God, as a woman of faith, you must work hard, you must make sure that you go an extra mile. Ezinye zezinto-ke, bazalwane, ey'dingakalayo in a workplace as umuntu wesifazane ukuthi usebenze kanzima ngalento osuke kuyona, excel, make sure ukuthi uyayenzisisa. Umshumayeli masimfunda lapha unencwadi ethi konke okwenzayo kwenzisise ngawo wonke amandla. It is very important ukuthi you go an extra mile, you work hard. Bazalwane, it's not enough to say, "I'm going to pray," ukuze into yami yenzeke. It is important. One point that, i-point lokuqala elibalulekile endaweni yokusebenza, take action. I-point lokuqala, take action. As much as you are a woman of faith, a woman of prayer, uyathandaza, but take action. If umsebenzi wakho udinga ukuthi ube muhle, you need to work hard. As much as you're gonna pray, work hard. If it means ngeke ulale, then ungalali. If it means ukuthi you have to go, uhambe ubuze abantu, then you must go and ask. Kubalulekile, bazalwane, as umuntu wesifazane, you must use this word, you must ask. As umuntu wesifazane kubalulekile to ask, kubalulekile to go out there. It's not enough to know that you want something without going for it. Your goals won't materialize if you don't make strategic move toward achieving them. Kubalulekile, bazalwane, ukuthi uma ngifuna into as umuntu wesifazane, akungabi nalento ukuthi awuvele vele lo yakholwa wazi ukuthandaza kuphela. Akungashiwo njalo, but they must know ukuthi when they deal with you as umuntu wesifazane, uma unikezwe i-task, you go for it and you work hard and you make sure ukuthi uyayenza i-research. Sometimes we even need to pray to God, sikhulekele ne-wisdom ukuthi, "God, how do I do my work?" We need to pray for i-wisdom, bazalwane. It is very important lokho ukukwenza as umuntu wesifazane. Invest in yourself. It is very important, bazalwane, in a workplace to invest in yourself. Make sure ukuthi uyazikhulisa, make sure ukuthi uyazikhulisa as umuntu wesifazane. You concentrate to master whatever you do. If you are in business, mhlawumbe uyadayisa, unento oyidayisayo, make sure that you invest ekutholeni ulwazi, you invest in yourself ekuthenini wazi kabanzi. Go to abantu who have made it in business. Go to those people. As umsakazi, bazalwane, kubalulekile to invest in what I do, to invest in my talent. Ezinye zezinto engizenze zangisebenzela is to go and ask abanye asebengaphezu kwami who have been there in the game, asebehlalile in the game. It is very important ukuthi okungangisebenza is to go and ask them, ngihambe ngiyobabuza. It is important ukuthi if ukule mkhakha, whatever you do as umsakazi, I have books that I read ezokwazi ukuthi zingisize, zingilekelele in what I do as umsakazi. I need to have lapho engiyi-trainer, to have people abazongi-trainer who have been there in the game. It's not enough ukuthi it is something that I'm doing every day, but it's very important to invest in myself, in learning more. Ezinye zezinto, bazalwane, lethi engizenzayo, I invest in what I do ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole ulwazi. And as umuntu wesifazane, have a growth plan. Yiba have a growth plan ukuthi mhlambe njengoba ulapho, iziphi ezinye izinto ufisa ukuyibona ukuphi, iziphi izinto ezingakusiza ukuze ukwazi ukukhula lapho khona. You must have a growth plan. As umsakazi, bazalwane, kunezinye izinto that I have done. Ngibonile ukuthi in order to grow where I am today, in what I'm doing as umsakazi, I need to go and study more, 'cause kunenye into eyenzakalayo ukuthi sometimes thina we don't, asifuni ukufundiseka as abantu abakholwayo, asifuni ukuthi sifunde. Mhlambe sifuna ukuthi hayi, sizothandaza ukuze yonke into yenzeke kahle. So as umuntu wesifazane okholwayo, ezinye zezinto, it's important, bazalwane, whether uyadayisa, hamba uyofunda, wazi kabanzi ukuthi njengoba ngidayisa, yini ezongisiza ukuze leli bhizinisi lami to go far. Whatever you do, whatever career you are doing, it's very important ukuthi as noma ukholwa unga-relax, but go out there ufuna ulwazi in whatever you do. That is what is important, bazalwane, in the workplace. Even if you uyabona ukuthi mhlampe into enzima kangakanani, it's very important ukuthi ube nama plan, growth plans, ukuthi mhlampe njengoba njengamanje njengoba ngisengumkhakha wokusakaza, ngibe nakho ukuthi in 5 years to come, where do I want to see myself? It's very important to make sure ukuthi awuhlale endaweni eyodwa for the longest time lokhu ume, but into ezokwazi ukuthi ikubeke into another level, it is to develop yourself. It's very important, bazalwane, ukuthi as abantu besifazane abakholwayo, abantu besifazane sithuthukise. It's very important in whatever career you do. It's very important ukuthi uyithuthukise as umuntu wesifazane. Learn new things, go out there, ask for information. If you have to go back uyofunda, go, bazalwane, ukuze kuzosiza ukuthi endlini yokukholwa kwazi ukuthi kusekhona abantu besifazane who works hard, kusekhona abantu besifazane abasalambele ukufunda, abasalambele to succeed in life. They don't just pray nje kuphela, but they also go out there besebenze kanzima labantu besifazane, ngoba sometimes it's not all of us, bazalwane, abazoba full time kwi-ministry. Abanye bethu abantu besifazane, they are needed to excel in ministry. Uma ngisho bekwe-ministry, they need to go and learn more nge-ministry, beyofunda ngayo, because yonke into oyenzayo you need to go uhambe ufunde ngayo so that uzo-excela. Akusithi sonke abazoba full time ministry. Abanye bethu, they have to go and work, kube kumele uhambe uyosebenza. You have to go, whatever okwenzayo, you have to go and learn more about it. And ezinye zezinto, think long term, think long term as umuntu wesifazane. Ezinye zezinto ezike ngazenza in the workplace ukuthi I need to think a long term. I need to think ukuthi mhlambe ezinye izinto in years to come, in years to come, iziphi izinto engifisa ukuthi ngi-achieve. You must have a long term, and lapho khona you must also or ask to your bosses ukuthi mhlambe ikuphi ezinye izinto, bazalwane, engeke ngiyisebenzise ukuthi ikuphi lapho, what do I need to excel ukuze ngikwazi nami ukuthi ngi-move to another level. That's what I usually do. I ask ngithi mhlambe ikuphi okudinga ukuthi ngikwenze in order for me to excel. Ilokho engikwenzayo ke, bazalwane. Ngiyahlupha kakhulu ke mina ukuthi ngihambe ngiyobuza ukuthi okay, nakhu sengiwenzile umsebenzi wami, ikuphi engidinga ukukwenza to excel? And then sometimes i-answer oyoyithola kuyoba i-answer obona ukuthi yazi yabuhlungu, mhlawumbe ekutshela ukuthi hayi cha, ukuthi awukwenzi kahle, and you have to accept it and try to do well, because if you do not ask, then, bazalwane, ngeke uye ndawo. You must use this word: you must ask in whatever you do, whether you are in ministry, whether you are a career woman, whether you are a business woman. So le ndaba yongafuni ukubuza, sometimes you just do because you think ukwazi konke. You can never ukuthi ukwazi konke empilweni. It's very important to us. So that's one of the things nje as umuntu wesifazane ukuthi I was just sharing, bazalwane, my experience and the things that as abantu besifazane we need to do. And ke one thing that we need to do, bazalwane, abantu besifazane abakholwayo, ngiyazi ukuthi mhlambe sibukela njengabantu kuthiwa kumele bethandaze kuphela, we don't need to be in charge. Sometimes we need to go out there, we need to shine. Ithi theme, arise. We need to rise, we need to go there, sibonakala ukuthi nathi esikholwayo we are able to do things. Nathi esikholwayo, mekukhulunywa nge-success sikhona, mekukhulunywa ngama-ministries a-successful sikhona singabantu besifazane, mekukhulunywa ngabantu who have made it big, kukhulunywe ngathi, sibe involved nathi abantu abakholwayo, bazalwane. It's not enough ukuthi sizoba orika bashanda kuphela, but we must. Make sure ukuthi whatever we touch, we rise, we shine from it. Siyashine, siyakwenzisisa, we excel in whatever we have been given to do. Thank you very much, bazalwane, to everyone. Ngiyabonga kakhulu kwethu Apostle Thusi ngethuba. May the good Lord bless you all, bazalwane. Umuntu wesifazane, go an extra mile and remember, you must ask. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele bonke abazalwane, abefundisi, abapostoli, abaprofethi, u-Fivefold Ministry yonke ngiyabingelela. Ngibingelela u-Apostle B2 Visionary. Siyambonga uNkulunkulu ngaye ukuthi ngaso sonke isikhathi asihlelele imisebenzi emihle kangaka. Ngibingelela abantu bonke besifazane abakhona kwinyanga yethu yabantu besifazane. Ngiyabingelela kakhulu, ngiyathoba kini bantu besifazane. Ngiyawahlonipha amandla uNkulunkulu akawabeke kunina njengomuntu wesifazane. Kunamandla avalelwe kumuntu wesifazane. Ngiyathoba kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Mina ngusibonga Selwane, bazalwane, lonibingelela kulesi sikhathi samanje. Ngiqhamuka kwi-Kora FM. Ngisebenzela khona kwi-Kora FM and ngokunjalo futhi ngumfundi as umuntu wesifazane. I'm also a student, bazalwane. Kuthiwa-ke angikhulume ngomuntu wesifazane esemsebenzini, umuntu wesifazane okholwayo in a workplace. Ezinye zezinto bekuthiwa-ke angikhulume ngazo. Ezinye zezinto-ke esingakhuluma ngazo nje as umuntu wesifazane osendaweni yokusebenza, kubalulekile-ke ukuthi ungamfihli uJesu, ungamfihli uKristu omkhonzayo endaweni yokusebenza. I-industry engikuyona i-entertainment industry, okusho ukuthi njengoba kwi-entertainment industry ngihlangana nohlobo oluningi labantu, ngihlangana ngazana nohlobo oluningi labantu, abantu abaphila impilo ehlukile, impilo engasho ukuthi enye yayo engenabo ubuKristu. But ukuba seduze kwalabo bantu, it must not change, akumele kushintshe mina ukuthi kahle kahle ngumuntu wesifazane okholwayo, kahle kahle ngumntwana kaNkulunkulu. Noma ngisebenzisana nabantu abanjalo, bazalwane, it is very important ukuthi as umuntu wesifazane, ezinye zezinto engike ngazenza, ngacela uNkulunkulu ukuthi angisize kuzona, it's very important to respect, bazalwane. Ukuhlonipha nje as umuntu wesifazane endaweni yokusebenza kubalulekile, ukuhlonipha nje everyone, whether ukwi-position enkulu ngokwekusebenza or ukwi-position ephansi, it's very important ukuthi uhloniphe. Ayikho into eyingozi njengomuntu wesifazane ongathola ukuthi mhlawumbe u-right empilweni noma uyakholwa kodwa akakwazi ukuhlonipha. Kuyingozi futhi ukuba umuntu ohlonipha ngoba wazi ukuthi hhayi, lo muntu une-title ethile empilweni. But as umuntu wesifazane endaweni yokusebenza, it's very important to respect. Ezinye zezinto engike ngayifundisa zona, to respect, even ngisho ngibona ukuthi no, awukholwa, mina ngiyakholwa, but ezinye zezinto that I have applied, I have done, ukuthi ngihloniphe. It's very important ukuthi uhloniphe ne-character yakho as umuntu wesifazane endaweni yokusebenza. It's very important. Uma waziwa ukuthi uyakholwa, akungakushintshi ngoba kwi-entertainment industry sekumele kube ney'gaba ey'thile lapho kutholakala ngathi wena awusakholwa, uzama ukufitha. No, even if noma ngabe kuthiwa ku-radio wenza luphi uhlobo lohlelo noma whatever, as umuntu wesifazane ufakwa kunoma yiyiphi into ukuthi uyenze as part of umsebenzi wakho, you must not lose lento ukuthi uyakholwa as much as you are doing that thing. But noma ngabe kuthiwa ngeke wakhuluma ngeBhayibheli, but you must also speak something. Kumele ukhulume into ezoba ne-impact kumuntu osuke u-around yena, osuke ukhuluma la. Kumele ukhulume into nje ezoba nokuphila. And-ke as umuntu wesifazane endaweni yokusebenza, especially as umuntu okholwayo, kubalulekile, bazalwane, to work hard whenever you are giving an, a task, it's very important to go an extra mile. Ezinye zezinto ezizangisebenzela ukuthi kwesinye isikhathi kuyafika ekuthenini ukuthi unikezwe something to do as umuntu wesifazane, njengoba uyathenjwa ukuthi okay, yenza lokho. As umuntu wesifazane-ke, abantu besifazane kunalento le ngathi thina bandla yokukholo ukuthi we do not want to work hard. Singabantu abathi hhayi, sizoshaya irikhabashanda, sizothandaza thina ukuze izinto zenzakale. But it is very important as a woman of God, as a woman of faith, you must work hard, you must make sure that you go an extra mile. Ezinye zezinto-ke, bazalwane, ey'dingakalayo in a workplace as umuntu wesifazane ukuthi usebenze kanzima ngalento osuke kuyona, excel, make sure ukuthi uyayenzisisa. Umshumayeli masimfunda lapha unencwadi ethi konke okwenzayo kwenzisise ngawo wonke amandla. It is very important ukuthi you go an extra mile, you work hard. Bazalwane, it's not enough to say, "I'm going to pray ukuze into yami yenzeke." It is important. One point that, i-point nje lokuqala elibalulekile endaweni yokusebenza, take action. I-point lokuqala, take action. As much as you are a woman of faith, a woman of prayer, uyathandaza, but take action. If umsebenzi wakho udinga ukuthi ube muhle, you need to work hard. As much as you're gonna pray, work hard. If it means ngeke ulale, then ungalali. If it means ukuthi you have to go, uhambe ubuze abantu, then you must go and ask. Kubalulekile, bazalwane, as umuntu wesifazane, you must use this word, you must ask. As umuntu wesifazane kubalulekile to ask, kubalulekile to go out there. It's not enough to know that you want something without going for it. Your goals won't materialize if you don't make strategic move toward achieving them. Kubalulekile, bazalwane, ukuthi uma ngifuna into as umuntu wesifazane, akungabi nalento ukuthi awuvele vele lo yakholwa, wazi ukuthandaza kuphela. Akungashiwo njalo, but they must know ukuthi when they deal with you as umuntu wesifazane, uma unikezwe i-task, you go for it and you work hard and you make sure ukuthi uyayenza i-research. Sometimes we even need to pray to God, sikhulekele ne-wisdom ukuthi, "God, how do I do my work?" We need to pray for i-wisdom, bazalwane. It is very important lokho ukukwenza as umuntu wesifazane. Invest in yourself. It is very important, bazalwane, in a workplace to invest in yourself. Make sure ukuthi uyazikhulisa, make sure ukuthi uyazikhulisa as umuntu wesifazane. You concentrate to master whatever you do. If you are in business, mhlawumbe uyadayisa, unento oyidayisayo, make sure that you invest ekutholeni ulwazi, you invest in yourself ekuthenini wazi kabanzi. Go to abantu who have made it in business. Go to those people. As umsakazi, bazalwane, kubalulekile to invest in what I do, to invest in my talent. Ezinye zezinto engizenze zangisebenzela is to go and ask abanye asebengaphezu kwami who have been there in the game, asebehlalile in the game. It is very important ukuthi okungangisebenza is to go and ask them, ngihambe ngiyobabuza. It is important ukuthi if ukule mkhakha, whatever you do as umsakazi, I have books that I read ezokwazi ukuthi zingisize, zingilekelele in what I do as umsakazi. I need to have lapho engiyi-trainer, to have people abazongi-trainer who have been there in the game. It's not enough ukuthi it is something that I'm doing every day, but it's very important to invest in myself, in learning more. Ezinye zezinto, bazalwane, lethi engizenzayo, I invest in what I do ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole ulwazi. And as umuntu wesifazane, have a growth plan. Yiba have a growth plan ukuthi mhlambe njengoba ulapho, iziphi ezinye izinto ufisa ukuyibona, ukuphi, iziphi izinto ezingakusiza ukuze ukwazi ukukhula lapho khona. You must have a growth plan. As umsakazi, bazalwane, kunezinye izinto that I have done. Ngibonile ukuthi in order to grow where I am today, in what I'm doing as umsakazi, I need to go and study more, 'cause kunenye into eyenzakalayo ukuthi sometimes thina we don't, asifuni ukufundiseka as abantu abakholwayo. Asifuni ukuthi sifunde, mhlambe sifuna ukuthi hayi, sizothandaza ukuze yonke into yenzeke kahle. So as umuntu wesifazane okholwayo, ezinye zezinto, it's important, bazalwane, whether uyadayisa, hamba uyofunda, wazi kabanzi ukuthi njengoba ngidayisa, yini ezongisiza ukuze leli bhizinisi lami to go far. Whatever you do, whatever career you are doing, it's very important ukuthi as noma ukholwa, unga-relax but go out there, ufuna ulwazi in whatever you do. That is what is important, bazalwane, in the workplace. Even if you uyabona ukuthi mhlampe into enzima kangakanani, it's very important ukuthi ube nama plan, growth plans, ukuthi mhlampe njengoba njengamanje, njengoba ngisengumkhakha wokusakaza, ngibe nakho ukuthi in 5 years to come, where do I want to see myself? It's very important to make sure ukuthi awuhlale endaweni eyodwa for the longest time lokhu ume, but into ezokwazi ukuthi ikubeke into another level, it is to develop yourself. It's very important, bazalwane, ukuthi as abantu besifazane abakholwayo, abantu besifazane sithuthukise. It's very important in whatever career you do, it's very important ukuthi uyithuthukise as umuntu wesifazane. Learn new things, go out there, ask for information. If you have to go back uyofunda, go, bazalwane, ukuze kuzosiza ukuthi endlini yokukholwa kwazi ukuthi kusekhona abantu besifazane who works hard, kusekhona abantu besifazane abasalambele ukufunda, abasalambele to succeed in life. They don't just pray nje kuphela, but they also go out there besebenze kanzima labantu besifazane, ngoba sometimes it's not all of us, bazalwane, abazoba full time kwi-ministry. Abanye bethu abantu besifazane, they are needed to excel in ministry. Uma ngisho bekwe-ministry, they need to go and learn more nge-ministry, beyofunda ngayo, because yonke into oyenzayo, you need to go uhambe ufunde ngayo so that uzo-excela. Akusithi sonke abazoba full time ministry. Abanye bethu, they have to go and work. Uma kumele uhambe uyosebenza, you have to go, whatever okwenzayo, you have to go and learn more about it. And ezinye zezinto, think long term, think long term as umuntu wesifazane. Ezinye zezinto ezike ngazenza in the workplace ukuthi I need to think a long term. I need to think ukuthi mhlambe ezinye izinto in years to come, iziphi izinto engifisa ukuthi ngi-achieve. You must have a long term, and lapho khona you must also or ask to your bosses ukuthi mhlambe ikuphi ezinye izinto, bazalwane, engeke ngiyisebenzise, ukuthi ikuphi lapho, what do I need to excel ukuze ngikwazi nami ukuthi ngi-move to another level. That's what I usually do. I ask, ngithi mhlambe ikuphi okudinga ukuthi ngikwenze in order for me to excel. Ilokho engikwenzayo ke, bazalwane. Ngiyahlupha kakhulu ke mina ukuthi ngihambe ngiyobuza ukuthi okay, nakhu sengiwenzile umsebenzi wami, ikuphi engidinga ukukwenza to excel? And then sometimes i-answer oyoyithola kuyobe i-answer obona ukuthi yazi yabuhlungu, mhlawumbe ekutshela ukuthi hayi cha, ukuthi awukwenzi kahle, and you have to accept it and try to do well, because if you do not ask, then, bazalwane, ngeke uye ndawo. You must use this word, you must ask in whatever you do, whether you are in ministry, whether you are a career woman, whether you are a business woman. So le ndaba yongafuni ukubuza, sometimes you just do because you think ukwazi konke. You can never ukuthi ukwazi konke empilweni. It's very important to us. So that's one of the things nje as umuntu wesifazane ukuthi I was just sharing, bazalwane, my experience and the things that as abantu besifazane we need to do. And ke one thing that we need to do, bazalwane, abantu besifazane abakholwayo, ngiyazi ukuthi mhlambe sibukela njengabantu kuthiwa kumele bethandaze kuphela, we don't need to be in charge. Sometimes we need to go out there, we need to shine. Ithi theme. Rise. We need to rise. We need to go there. Sibonakala ukuthi nathi esikholwayo, we are able to do things. Nathi esikholwayo, mekukhulunywa nge-success sikhona, mekukhulunywa ngama-ministries a-successful sikhona singabantu besifazane, mekukhulunywa ngabantu who have made it big, kukhulunywe ngathi, sibe involved nathi abantu abakholwayo, bazalwane. It's not enough ukuthi sizoba orikabashanda kuphela, but we must make sure ukuthi whatever we touch, we rise, we shine from it. Siyashina, siyakwenzisisa, we excel in whatever we have been given to do. Thank you very much, bazalwane, to everyone. Ngiyabonga kakhulu kwethu Apostle Thusi ngethuba. May the good Lord bless you all, bazalwane. Umuntu wesifazane, go an extra mile and remember, you must ask. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele bonke abazalwane, abefundisi, abapostoli, abaprofethi, i-Fivefold Ministry yonke ngiyabingelela. Ngibingelela u-Apostle B Thusi Visionary. Siyambonga uNkulunkulu ngaye ukuthi ngaso sonke isikhathi asihlelele imisebenzi emihle kangaka. Ngibingelela abantu bonke besifazane abakhona kwinyanga yethu yabantu besifazane. Ngiyabingelela kakhulu, ngiyathoba kini bantu besifazane. Ngiyawahlonipha amandla uNkulunkulu akawabeke kunina njengomuntu wesifazane. Kunamandla avalelwe kumuntu wesifazane. Ngiyathoba kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Mina nguSibonga Selwane, bazalwane, lonibingelela kulesi sikhathi samanje. Ngiqhamuka kwi-Kora FM. Ngisebenzela khona kwi-Kora FM and ngokunjalo futhi ngumfundi as umuntu wesifazane. I'm also a student, bazalwane. Kuthiwa-ke angikhulume ngomuntu wesifazane esemsebenzini, umuntu wesifazane okholwayo in a workplace. Ezinye zezinto bekuthiwa-ke angikhulume ngazo. Ezinye zezinto-ke esingakhuluma ngazo nje as umuntu wesifazane osendaweni yokusebenza, kubalulekile-ke ukuthi ungamfihli uJesu, ungamfihli uKristu omkhonzayo endaweni yokusebenza. I-industry engikuyona i-entertainment industry, okusho ukuthi njengoba kwi-entertainment industry ngihlangana nohlobo oluningi labantu, ngihlangana ngazana nohlobo oluningi labantu, abantu abaphila impilo ehlukile, impilo engasho ukuthi enye yayo engenabo ubuKristu. But ukuba seduze kwalabo bantu, it must not change, akumele kushintshe mina ukuthi kahle kahle ngumuntu wesifazane okholwayo, kahle kahle ngumntwana kaNkulunkulu noma ngisebenzisana nabantu abanjalo. Bazalwane, it is very important ukuthi as umuntu wesifazane, ezinye zezinto engiye ngazenza, ngacela uNkulunkulu ukuthi angisize kuzona, it's very important to respect, bazalwane. Ukuhlonipha nje as umuntu wesifazane endaweni yokusebenza kubalulekile, ukuhlonipha nje everyone, whether ukwi-position enkulu ngokwekusebenza or ukwi-position ephansi, it's very important ukuthi uhloniphe. Ayikho into eyingozi njengomuntu wesifazane ongathola ukuthi mhlawumbe u-right empilweni noma uyakholwa kodwa akakwazi ukuhlonipha. Kuyingozi futhi ukuba umuntu ohlonipha ngoba wazi ukuthi hhayi, lo muntu une-title ethile.